Yabona kodwa Themba ukuthi isikhathi sami awusenaso. Hayibo. Njengoba isikhathi angisenaso ngisuke ngihlezi nilana mina ngenze lutho. Cha, angisho njalo kodwa akusafani nasekuqaleni. Mana, njengoba akusefana nasekuqaleni. Ubusukhona lo msebenzi wesibili esengisebenza njengamanje. Cha, ubungakabi khona kodwa. Kodwa yini zodwa? Ngoba uyakwazi ukuyikhandla kwami ngisebenza imisebenzi emini mina wena uhlezi la ungenze lutho. Hayibo, ufuna ukuthi ngingamthemba? Ucathi ngihleli ngoba ngithanda, ngihleli ngoba ngifuna, imasibiza ngiwafaka. Ufuna ukuthini kumina kahle kahle? Yalela mama. Ehlisa umoya mama. Ukuthi azi nama ngisakuthanda ukuhlala kithi kanje la sobabili. Singashadile. Bengifisa ukuqedela amalobolo ngikwazi ukusebenzela imisebenzi emibili ngikwazi ukushada kahle. Ungakhali sana sami. Izinto ezinhle zalinda. Ubona abantu bengaphumeleli njengabahlula yekho kulinda. Cha sekuyasuna kumina Themba. Ulehlisa mama. Cha, angihambe ngimsebenzini ngaze ngibelethe. Wethamani mfowethu? Sho baba. Awusho lapha bethu, uyibona kanjani indaba kaThemba nalo zodwa captain? Hey bafo, kwamina ngilahlekile. Lo mjida phela ethu sibone ngayo ethu esehleli nengane zangasitshene lutho ethu. Endwina iyangicika ke leya nto bethu kakhulu futhi. Angazi nje somisana. Kodwa yazi kuneplan la engisanala, kodwa ngisayihlelele ukuthi ngizoyiveza kanjani. Ngiyakwazi nobaba. Ngifuna ibe solid. Izinto eqondile lutho. Hayi, khuleka uzobona wena. Singazi liphi lecebo sophezukwana. Hey, engathi ikhulu kuyena. Leka mfowethu wazi mina wena. Ngazi wena phela bafo. Yazini bafo. Ngiyobona ngawe mina bafo. Hayi inkingi. Ngazi wena mina bafo. Ngazi wena bafo. Mina ngiyobona ngawe. Kanti lo mjida kumele simhlelele. Bafo? Awu, bantu wena sengavuka kithi. Hayi bafo. Ngiyaphila kodwa. Ngaphile bafo ngeza nje ngawo. Hayi, kukahle konke ngakuwena. We bafo, bengisacela ungilekelele la mhlambe mawukuthi unalo mhlambe ithuba. Bengisacela ukuthi ungicheckele lapha endlini yami ukuthi kwenze njani iglobe yami ingakhani. Mawungakwazi. Hayi, khuleka ngizosale sengidlula khona nje ngoba vele kukhona umuntu engiyomlungisela ugesi lapho khona la uqashe ngakhona. Oh hayi, kuhle kakhulu ke bafo. Ngoba ngibuye ngiphumelele nasemsebenzini ngizozama ukuthumela manje imali ya drink. Awu, badle mfowethu, kanti sesiyakhokhizana yini? Ngozi noma ngathi uyayifaka ke leyo mali leyo. Ngiyibuyisela kuwena the same time. Phela manje ngiyamukela kube kusho ukuthi mina uma ngidinga usizo kuwena kumele nami ngikhiphe udelay. Ngoba avunjalo wena bafo. Mase ukhuluma uvesa nokugeqa amagoli. Cha, kulungileke bafo. Hayi. Webafo hayi, ake sibe sikhulume nange umuntu lo engiyomlungisela ugesi esengithinta la. Okay, hayi. Shapu ke bafo. Ya, lona thuba lami ke lelo kwenza imlingo. Yebo njani mama? Ngiyaphila njalo. Yebo ngiyaphila. Lalela phela, kuzofika umfisi lapho umenzi ezolungisa lento engesinayo lapho into engekho. Okay, ngiyabona Zomlini. Oh, right. Ngiyakuthanda yazi. Ngiyathana. Bye. Ubani lo? Bengisathunywa umenzi lana ukuthi ngizobheka idrophu ehluphayo ngazi kodwa uthe ngizozwa kuwena. Oh, bese ngitshelile ile iglobe ehluphayo. Oh, iyona lena. Yebo. No. Sihlala. 7. Uyaphila kodwa. Ngiyaphila njalo manje. Hayi ngiyaphila.
Yaphela impela. These bad dance make it hurt. Akakuba. Kodwa iglophu yami ngiyayifuna. Okay, ngizomtshela. Hayi, sekulungile. Kanti mina inkinga lekho. Hayi, bekuyinto encane nje encane kodwa hayi sekulungile bekuxega iholder lapha yabo. Okay, futhi ngicela uhlale phansi ngikwenzele uphuzwayo. Hayi ungakhathazeki. Futhi khona la ngiphuthuma khona ngiyadlula ngokukhanda kwenye indawo. Okay, ngilungile sesivashela ngekhaya. Zamani kwethu. Shoba. Awusho la. Thembi ya offer kusasa noma mina ngiphambanisa izinto. Hayi offer bafindaba kwenzakalani? Hayi wena mfethu ukuthi ngifuna nje ungitshelele yena ukuthi mina nawe kusasa sofika lapha kuyena somfana. Ngibafo. Uzofuna ukuphazamisa manje abantu behlangene kuusuku likahle lokuthi babe ndawonye. Phela la bantu abalithola ithuba lokuba ndawonye. Omunye uhlezi ke emsebenzini, malitholile ithuba kusuke kunenhlanhla. Indaba kwenzakalani bafo? Ya ngifuna lokho impela. Umfowisi lo igazi lezi nje. Kodwa sikade nje sithola isikhathi sihlale naye sixoxe nje naye njengensizwe. Ya kona bafo uqinisile ke ngalapho. Yazi bafo ngizenza njengoba ufisa bafo ngizenza lento ifunayo bafo. No, ima baby. Kwenzenjani manje? Ngaphethe. Hayibo. Kahle ngangilede tsena amaperiod ayashintsha. Kade kuma period nakuyo yona lenyanga siyaphinda futhi. Cha, kunenyanga engiyeqele ngazitshela ukuthi kuzoba right. Abantu futhi ibhathi nami impela ngeke phela. Hawu. Ish. So, Bafo kunjani lapha? kuhamba kanjani? Awu grand bafo ngezwe kuwo. Hayi ku-right ngake mfethu. Ungazani nje kuphela. Ya mfethu yona impela into kade ngiyifonele mfethu kahle hle bengidinga la mfethu yazi. Oh. Akhulile ungafike bafo kusasa. Ya mfethu konke kumele siyilungise mfethu inkulu futhi and nawe uhlezi uzivalele lapho endlini yakho mfethu akunye mfethu asisakutholi kahle kahle. Cha sofika nale ndoda lapho sokubheka. Alright, ngiyafika mfethu kusasa. Ngizobe ngikhona la khona la ngiqasheni. Ah okay correct ye bafo. Alright, sharp. Bafo. Yo. Hawu kanti ke ngisenufike. Hayi thina kwethu sesikhona. Ngiyaphila wona. Hayi, alright bafo ngeza kini. Hayi siyaphila. Ngesibaba siyaphila. Hayi akukho ukuthini bafo. Kuyibona phela le ndoda sayazi. Yimina ongasanazi. Hayi wangithi wena phela usiyasivalela sekhaya. Cha bese ngimatasa kulezi insuku. Ngimatasa ngempela. Hayi siyabuza. Makoti. Hayi ngibuze la. Yini kumele yenze ubaba uThemba bangabe ngihambi kahle la uthandeni lwenu? Kufanele angitshele phela bafo khona ngizokwazi ukuhlala phansi isikhuluma kahle izinto. Hayi, yabuza. Uma ukuthi ke isimo esiphoqayo ngempela silodingana ngokusheshsha. Kumele kwenzakaleni lezo simo. Njengoba bafo usufake igama esiphoqayo. Uzomela sihlale phansi silinde isikhathi esifanele khona sokwazi ukukhuluma. Hayi, yabuza futhi nganiselekile ngempendulo zakho.
Mana-ke bafu, kunembuzo lokhu uyibuza. Ifuna kuyaphi le ndaba yakho? Kunjalo-ke bafo phela uvela geqa amagula nje ingana ezingazelele muntu. Hayi kanti mbuzi engiyibuza kumakoti yeza nokuwethemba. Nakhe. Adolokuza. Yazi ngibele kabe kahle kanjalo ngoba kahle kahle lento ihamba ngolana. Mangabe usuka la uze kuwe straight. Wena Themba mfethu uyavumelana nalokhu show umakoti noma uyaphikisana? Hayi cha. Bafo ngathi ngivumelana nakho konke kushilo. Ya ngasho sokuvumelana. Yawuzo. Makoti uzwe. Makoti. Umzwila ngathi mfethu ukuthemba. Ngimzwile. We bafu, wanembuzo emngaka le nto yakho iyaphi? Uhloseni kahle kahle vele. Hayi. Phela mina mfethu angiganile. Engingaganani kwami nje kumele ngimbuze kanje yabo. Ngizokwazi ukuthola umcabango abantu abahlukahlukene. Oya nabanye nami ngivumelana nawe. Hayi, uzwa kahle baba. Hawu hayi, ngiyawuzwa. Wena bafo ikhona into engakwenza ukuthi ujolele umakoti ngaphandle ukuthi vele ugangile nje stop. Hayi impela yakho ngiza ngeze ngijolele. Hayi ngisho uNkulunkulu angangifazela impela. Hayi ngiyakuzwa. Hawu bafo. Isakhona le project yami. Wangikhumbuza awuthi ngiyilanda ngaleyo bafo. Hayi awuyilani. Hey, yofika. Hayi ngifumene bafo. Hayi ngiyabuya. Uyakumele bafo. Hayi kule konto yami laphayana elayithini engayishiya. Hayi uzolazinto endle. Hayi ngithi phela la. Hayi ukubona ke manje. Hawu Hayibo. uthole nje lezi zinto la. Sekulungile. Hayi azikali. Hayi khulekani. Sengifisa ukwazi sikabe yini ke leyo. Senzeka. Ngutishela.